Ngibingelele emakhaya, ngibingelele wonke umuntu ongilalele, ngibingelele wonke umuntu olalela uhlelo ethe kuyakhulumisa, ngibingelele wonke umuntu osemsebenzini, ngibingelele wonke umuntu osesibhedlela, ngibingelele wonke umuntu osetruckini, ngibingelele wonke umuntu osetekisini. Bambalana-ke nayo i-motivation yami. Yabona mfethu, kunezinto mfethu emhlabeni abantu abaningi engabahambeli kahle. Engaze ngitshela umuntu mhlawumbe uvalwe idlozi noma kwenzakale noma uNkulunkulu ongamboni noma izicelo zakhe ayifinyele kuNkulunkulu. Yazi mfethu kunomuntu osukuthandana naye emhlabeni. Ukuthandana nalo muntu yena athi umuntu lo uvalike ilokoza lo vale impumelelo yakho wena. Mfethu yabona ukutshela mfethu. Into mhlawumbe abanye abayinakile. Yabona mfethu umuntu mekutshela ukuthi asafuni noma ekutshela ukuthi mfethu ngicela sihlukane. Lokho mfethu kujabulela. Cause awazi ukuthi le nto leyo wena ungayitholi, oyifisa ukuyithola, ngabe ivalwe yini. Ngale uzogijima uhamba abathandazo, uhambe inyanga, uhambe wonke umuntu. Yabo, umvumele umuntu. Yawuma mekutshela ukuthi ngicela sihlukane. Lo muntu uyadalelena naye. Umnye uthi anyakhulula. Noma vele ubona okufisayo. Ungamvimbezeli. Mhlambe nawe umvimbezela kwakho umvimbezela empilweni yakhe. Bafethu kunezinto emile siyiqaphela ngempela emhlabeni. Othandweni khona uthando oluletha impumelelo kumuntu, khona uthando oluletha inkinga kumuntu. Uthando ozoletha impumelelo kuwena yileni ungamncini umuntu. Ungamncini umuntu. Umuntu efuna lapho kuya khona, aha. Mefuna ukuyapha, aha. Kodwa inkinga problem wami. Inkinga iwodwa. Akazi ukuthi la ashiye khona ngabe uzobuya ngempela kusenjengakuqala yini. Bafethu singadlali ngothando. Bafethu nje asingadlali ngothando. Uma ufuna uku-experience impilo uzomshiya lo muntu othandana naye emakhaya. Uthande lo muntu lo omfice edolobheni. Uzoyi-experience impilo. Kodwa ungayiniki ukuthi masu-experience impilo uzobuya futhi umsekele. Ungayiniki lokho. Ungayiniki. Ngithemba mbalomo athi kuphela ukuthi inkinga ayilethwa ubunzima basekugcekeni noma yigceke noma yini emhlabeni. Khona inkinga eyilethwa umuntu osukuthandana naye. Ungawutholi umsebenzi, hlala ungawutholi umsebenzi. Enede lo muntu ekushiye hayi ngoba uthola umsebenzi cela ukushiya. Ninede nihluka ukuthola umsebenzi bezini. Izona zinto lezo eziyimbangela enkingeni zethu thina abantu abamnyama. Omunye ubethi ethanda umuntu, unede umvumo umuntu uthandayo. Ubusebenza kahle umphendula umsebenzi. Abanye bayashada, beshade nabantu, betshela ukuthi lo muntu abamshadile yena umuntu azokwakha naye igceke, kanti yena umuntu ozobhikiza i-future yakhe. Usathane bafuthu, usathane usebenza ngendlela eningi. Ungayitsheli ukuthi uzoqhamuka ngale ndlela. Na usathane uyamenza umakoti emakho, umakoti emehlweni yakho, uzohlanganisa nawe ushade naye. Kanti kumakheni kwakhe ufuna uzobhikiza lento le wena onayo. Ngiyabonga.